uthuselani kanje Ngimemeza isikhathi sithi angavumi na awu lalela uma uthi angishawa inhliziyo ngiyafana ubuzwa usile kahle la ikhanda lakho kuzofa ngempela ndoda hey ngiyaxolisa kodwa ya uDuku yazi la imini nje bathi ngemarket nje ngithola abafana lalela ngivusa kabuhlungu kanje ngivusela indaba zamamarket hayi konke engifuna kuwe usho ukuthi ngibona abafana bedayisa esinye isiselula ngabancenga bangidayisela ngemali encane isigrand kanjani iselula kwenza into eningi yabo lawa wenu leyami ikwazi ukuthi iveze umuntu mangikhuluma naye yabona nje unkosikazi ngathi mekhuluma nje ngimbone yenza into eziningi emapompo dlala nama CD iyawafana kanjani but iyawudlala umculo emapompo usho ukuthi le yakho ukwazi ukubona umuntu noma ngabe uthi usegoli wena ula eThekwini uyakwazi ukubona ukuthi ubani lo muntu yeah imake pompo right yazi letha la mina ngizokunika yazi into engifuna la kuwena ngoba bathe ngeke ngikwazi lento inamba lento okwazi uspelleti inality PP ufuna ufaka ipin na imake uthi ifaka ngisho ama CD phakathi anga yeah but CD inkulu angahlambi iyancipha masingena but iyawafaka iyawudlala umculo wama CD so yazini mngani wami ilula le yabona eyami ngikunika yona i-right impela wena letha le yakho mina ngizokwazi ukuthi ngiphathele yona ngilo ngiyifunda ukuze ngibone ama CD angena kanjani yonke le mina ngifuna ngifakele uma ngifakele nje uphini phakathi mina ngizobe singazi ngoba bathi ifuna ukuthi uyifake uphini wena qala Bongo ukhuluma ngale phone yo Bongo ukhuluma ngale nto le yiyo le ngitholile yakho ungakhethi nkosikazi kodwa umndeni angeke nawe uyazi wala noma behlupho angeke ulahle igazi lakho obohlalo khala njalo uyahlanyisa uyakhulisa isikhathi lethala amasidiphe angathi angena kanjani uyayizwisida kanjani uyazi ukuthi le phone ngiqala kuba ne phone ngisafunda ngano noma ngifunda u18 ngakunale phone no masha la 10 years ago wena nje uzongitshela ukuthi le phone le iyona phone le othintsha uyazi ukuthi ngikhumbuza ngalezi ayikhathi ukuthi uma unele phone abantu ababeyiphatha babe namahlombe atshekile kanje ngoba manje iyasinda wonke umuntu wakhona uthi mokhuluma nathi shasha ngiyasindwa manje wona unkosha phike lelo ayizongithengise udayisele labafana yazini wena yabo lento yakho ukuhamba lapha koBrea uhamba uyitshela ukuthi uyazi yabo le phone mina kumanje ngasukuthiwa bangidayisela yona ngihamene ngibatshele nje ukuthi hayi noma sesandle ngibaphe yona ngiyithenge kubona ngiphinde ngibaphe yona ngoba isasebenzi lena wena ngifakele le pin le yabona nje ngeke ngize ngigcolise izandla zami ngithinte lesitini sakho lo wardrobe wakho uthathe ubonze uzobeka kuphi manje izosebenza ngizokhuluma noThemba uzongifakela lento hayi ukuthi ukhulume naye hayi lizophela abafana nina hey ave ngijabule Themba nje base sizohamba nje kubalekile ukuthatha iholiday ngesinye isikhathi ngibona nje mina buyi ngiyavumelana nawe inkinga manje yini ukuthi ngibona ngathi leli holiday lizobiza nemali ayikho hayi Themba ungakhathazeki indaba yemali kade ngalungisela nayo lo hamba phela ngesikhathi Themba kuyadingeka ukuthi sisike siphume shaye umoya sibe sobabili nje siphume kule bantu abaningi abala endlini phela kuvele la ekhaya Themba ngiyavumelana nawe buyi kodwa still ngibona kanje izobiza lolu hambe lolu kakhulukazi njengoba usukhuluma indaba zokuthi kufanele kuqashwe imoto uthi khona imoto le ekhaya Themba uchaza ukuthi ngihamba ngosigedlemba okay sekusigedlemba Jona yonke leminyaka kade kuthwala ubungabonga ukuthi usigedlemba thenga ngaya amagross usigedlemba namhlanje usigedlemba kayi holiday Themba usemdala kakhulu usigedlemba ngeke sikwazi ukuhamba ngaye holiday uyakhuluma ukuthi wenze njani ngelinye ilanga wathi ushaya indicate wavele washaya ihoot usigedlemba uyakuphi
Sifika kamalume. Yebo, usigedlembe kuyesaphi kwamalume. Kamalume. Namhlanje usigedlembe akazokwazi ukeholding. Finish usigedlembe. Themba usemdala usigedlemba. Wamthenga singakahlangani nakuhlangana. Yebo, ngikushela ngangihamba ngobani ngosigedlembe. Ngiyakuthatha ngikufake eFrancite ukhipha uphiko kunetha nezulu. Uhamba ngobani? Usigedlemba. Uhamba ngosigedlemba. Namhlanje usigedlembe unjani? Ugugile akakwazi ukeholding. Futhi Themba uyakhumbula futhi nangelinye ilanga wathi ngijahile ngemsebenzini ngilate. Usigedlemba vala lakhe gearbox. Uyakuphi emsebenzini? Uhamba ngobani ngosigedlembe? Nesibonke bafika ngamatekisi emsebenzini. Nabanye bangculi, nabanye balate, abanye bathelwa amagrisi. Wena uyatetemuka uhamba ngobani ngosigedlemba. Namhlanje usigedlemba akakwazi ukuyisa eholding. Waphumela ugearbox usigedlemba ngamqhuba ngamfaka emsebenzini. Ngabuya ngaxosha ugearbox ngahamba nosigedlemba. Namhlanje akakwazi ukuyeholding. Fana sami ukuthi ngaxabanisa into engekho. Awubheka ukuthi ngiyithengele. Awubheka ukuthi ngiyithengele. Wow. Boy, 1200. Yona le mali efanele silungise ngayo usigedlemba ngithenga ngayo. Bheka la ukuthi 59 rand. Kanti unjani la ekhanda lakho? Okay, ufuna ngigqoke isikhibi. Ngivezela abantu okiss madoda. Siyafika la sifike isizwe kuthiwa ugogo benza yonke imisebenzi yasendlini. Thi ugogo akavula isango ekuseni. Ugogo akavali isango ebusuku. Ugogo akathandaza ekuseni. Ugogo akathandaza ebusuku. Ungabusazi nje ukuthi mhlambe lezi zinto zonke kufanele kube izinto ezenziwe. Themba ukusapha into iphethe. Hayi anda yami. Ianda yami. Themba kufanele ngenze ukuthi kangaka ukuthi angifunde anda yakho. Angeke uze kulunge, ngeke uze. Yabona anda lenganikezwe umkhulu umkakayi. Uthi nje uyabona ianda yenhlanhla njengoba ngasala konke ngeke kulunge makusalayo. Nawe. Themba yile. Wenzani manje? Wona into ezisixabanisa uzovela ungahamba. Sayihambi le anda. Iyasala. Ngizoyithatha. Awungeke. Okay, sami sotshela ugogo ukuthi siyahamba. Sami sobatshela. Ngizophoqa wethemba njalo. Nice. Yeah. Ihotela noma umuzi weinsizwa lo. Hayi hotel nice. Very nice. Themba ubutheke kimi i-5-star hotel. Hayi ngithe i-the Star Hotel. Star. Themba i-5-star hotel ihluke kunalento yakho. I-BTV amasophi ngizowabukela lapha mina. Kama ngama-stars. Awubuka amakhethini. Umbhede nje uqine kanje Themba. Into soyithi nje then. Kodwa-ke phela sithanda sami ngizamile. Uyazi amanani ehle kangakanani? 100% down. Ayihlisa nje amanani. Cagela ukuthi imali nje ukulala lapha e-night ukulala. Malini? 32 rand. Ngoba nje ungafuni ukukhokha la 608. What? Awubheke SMS uPrasteve Themba. uPrasteve ngiyazi akafuni lutho. Hayi Themba awumthinti ngizokwenza ukuthi nento eyonakele ekhaya. Yamazi uPrasteve into ayifuna ufuna ukusiphazamisa nje. Ayikho into yazi akuvelele abantu laba ngibathumelela ivoicemail ithi abasixolele sifile. Hello. This is Buyi and Themba. Sorry, we are dead. Goodbye, cruel world. Goodbye. And I was there. Yabona ke la. Akukho gogo, akukho Winnie. Akukho Prasteve, akukho Bongo. Imina nawe nombhede. Mwah!
Yangiza nento. Yini? Amazese. Hayi Spring. Ngiyangicasula into yakhe yangicasula mina Thembi yangicasula nento yakho hayi. Ngishiya ngale ndaba yeko 5 star uthi yile star yangicasula nento yakho. 32 rand. 32 rand. Ngoko engimele lento le. Buka le class uthi njani? Uplastic uyayiropa izitsha lana. Lalela. Kunompompi lapha ngithi yawazi. Kunensipho, angithi. Kunezandla zakho, kunomqondo. Hlanganisa konke lokho kuzoba clean lo class. Yazi usumdala kanjani nje plastic? Fasho ufuna usuyakwazi manje ukugeza iclass. Ngimdala kunawo. Ubheka ukuthi ukhuluma noba. Plastic awuhlweni nengane phansi manje. Uyona ingane phansi manje. Ngathanda ukuthi angidelele mase Ngicela ungangiphoxi namhlanje yasi. Bonga kahle. Ngicela nje ukwenza usuku lami libe mnandi. Nkosi. Qagela ukuthi kuphethileni ngemuva. Angikho interested. Qagela nje. Angikho interested. Phathela upopo. Hey wena nyoni ndini. Uqhamuka posashela intombazane ngopopo. Plastic shut up man. Ngongishire nempopo la ngiyakuthanda. Bonga yena romantic ngopop. Hayi. Yena romantic nje. Uthi yabo upopo uround kahle bengicabanga mina nama sisinengane ingane mahle benayo ikhanda la popo ngaba kahle Ngibale class yokungibhede khona nekhaya. Winnie hello. Oh hi okay. Ba okay. I'm fine. Oh, are you serious? No, are you sure? Okay, please don't play like that. Yes, my passport is ready. Oh, that's good news. Wow. Thank you. Okay. Bye. Gog. Yini ujabula kangaka Of course. I can't believe I've got it. Plastic. I've got it. Yile afgoda I can't believe I've got it. Yini? Ngithole iphathi yokudlala kwifilimu eNigeria. Ngithole mina. Wena msukulu wami uzodlala ebhayisikopho uwema. Ndoda, awulethela le awushoke le afgodi yakhe idlala phe eHollywood. Film idlala eNigeria futhi. Oh, eNigeria letha la nopopo, letha la. Ishayile ngidlele wona. Khuluma. Ayikho awuhlephula ngayo. Ayibonende wabo. Koko. Kwenze njani? Nani sibakhuluma? Koko. Hayibo, naloku kwenzeke la ekhaya. Akwehlanga ingahliyo. Sithi dudu. Yazi makunhlungu kunje ukhumbula amagama athi inhliziyo zenu zingakhuthuzeki. Wekho. Khuluma ngani? Inhliziyo ikhuthuziwe. Uba ukhuthuziwe manje. Uthemba. Nangethi uthemba ukhuthuziwe. Ambazi labantwana ithi labantu abafike necontract labesuke eGoli abakwazi ukukhulumisa ngambeza. Yazi, amena ngifonele uthi khona ukhuthuziwe. Uzobe sizwe la. Hayi, uthi ngibafonele. Uzofonela uThemba into ezoshesha. Sorry, we are Ngiphathi sibizile nje. Hawu yes. Futhi awuyeke lokhethini linjalo uliyeke. 82 rand. Ayizaduma, room service izaduma. Hey bafo. Bafo. Hayi ngiyangena baba. Yeah. Hey bafo. Beyiphukile le nto. Yeah? Go to the window left. Nali window Themba. Uthi window left lo muntu left. Ngenkathi ubhekele uleft okubungapha nali window Themba. Oh, yay, bafo. Yay, bafo. Awusamina. 32 rand per night.
mnumzane awusami ngani uvula ngoba phela nayo into okuvula mnumzane. Iyo. Ungavula ngaleto. Okay, ngikubuza umbuzo lolu ungavula ngaleto. Ngingazama. Kodwa ke mnumzane bengilethe nathi i-order lenu ispinach soup. Azange ngithi ngifuna into yakho repeat, ngithi ngifuna i-green salad. Sorry, bro. Uthe spinach. No, spinach soup. Oh, nangu Khawula. Ayibokshona ngempela ngale ekhaya ngeke. Khawula. Awu mzi kamphephetha uvulakazi. Awu kwabuhlungu lokhu esikuzwayo. Kodwa ngosami umfana nje uyise esanda kudlula nje nawo useyalandela namakhoti wakhe. Manyenze njani? Awu Hayi hlala phansi. zibuhlungu lezi Hlala phansi. zibuhlungu. Oh, hayi ungeza ngapha babukhawula. Oh. Inkosi ingadi zakwethu awubasazi. Ngicela ukubuza nti ngempela kushona ngempela yini la ekhaya? So phuma ngane eminyango. Awe bafo. Wesa. Hayi uyaxaka. 32 rand. Buka amakhethi kanjani? Buka umnyango Themba. Ubona amasiya la. Awuzophuma. Hey, angeke. Ubani futhi manje lo munye kwenze yima mnumzane ungabona sovula icapha suka Ngasepiyasula mnumzane. ubani ke futhi wena manje It seems I've come at your wrong time. what uthi kwenze njani Can I see Winnie? hey lalela la look here you see here people dead morning you go Can I just see Winnie, please? no people dead I'm saying I'm an agent and I'm just here to let her sign the contract. No. It's okay, I'll take it. awukhulume naye lo muntu ashesha aphume siyakhala Listen, I can't come with you to Nigeria. The thing is, as Brestivis just told you, my cousin's sister and her husband just... No, Winnie, you can't do that. Remember, on the phone we agreed that you're gonna take a part. Look, this morning issue won't help you. You need to make money. This is a chance of your lifetime. Aibo, you don't understand this child is mourning. Lapha mnumzane. Ungathi sekwesikhathi sokuthi uhambeke manje. Winnie, Ufiwe la ekhaya. Winnie, look, Winnie. Go. I don't know if you are the brother. You are the witnesses now. I'm giving her a chance. She must call me 24/7. If she doesn't, don't ever ask me for favors any longer. Sakuyongele mnumzane. Yindoni ishende lakho yini lo muntu. Nihlale phansi. Agent, baba, What ishende? Akuyona ishende ngithi ngasho agent. Ngithemba ngiyiboni yonke lento yala. Awubuke nje amakhethi kanjani. Akhona TV la umuntu phuthe isizungu. Mina ngisengifuna ukuya ekhaya. 32 rand. Yonke into labheka izimba zakho, labheka iketela, labheka konke umbheda ucacile. 32 rand. Themba mina ngifuna ukuphinde ekhaya. Boy. Angiqinisile. Ayikho into endawo emnandi njengekhaya. Cabanga ukuthi bafone. Pop. Hallo? Pop. Hallo? Hallo, Pop, lalela. Bengifuna Pop.
Yini kwenze njani Themba? No ngathi I network manje angazi noma ingala noma ingale noma ize ngala noma yashona ishonile. Awuphinde bathinte futhi Themba, uphinde bathinte futhi. Hello? Bongo uyangizwa? Bongo lalela. Ukhuluma Bongo la kwenze njani? Nini khona? Bongo Yini manje kwenze njani? Yini Themba? Steve seshiya. Sakomnandi sephinde ekhaya umaselo. Angikajabule. Themba sokweshawa umoya endlini. Steve uphinde emuva. Steve seshonile. Themba yazi ukuthi uthini? Asekho ngihlabile. Asingangco. Angcono kuba mhlawumbe bekushona uwena noma ugogo manje kushona. Wathemba izinto eshoyo. Yazi ukuthi uthini? Isho ngokuba ufube yedwa ekhaya. Siyabonga ukuthi nizosikhalisa ngosekwenzekile. Kodwa ngeke ngithi namaya ake ngithi ngiyabonga kumfowethu ukuthi angishiye nomuzi omuhle kangaka. Sengisho kona ukuthi nokade kwenzeka ngeke kushintshe bakwethu. Bongo uzoqhubeka. Angenzi ukuthi ngakha. Kushoniwe la manje. Kushoniwe la ekhaya. Bongo. Musukumemeza ukufuna nje. Anginandaba igama kushoniwe la ekhaya. Steve. Kushoni Bongo hamba ukhumule eminyango manje. Lalela, lolucinga lolikhala njalo ukhala indaba. Kushoniwe. Steve nawe Okay, beke phansi phela. Kushoniwe ungaphindi ufone. Lalela, ngibeke phansi locingo ngoba ngathi ngilogadeni nocingo. Ubani lofona? Angimazi ngithi ngelichithela kusasa. Uzingani ukuthi ubani? Amuzwe uyanqamuka uzwe ukuthi kufiwe la yeke ukukhathaza ngokucela ufune. Hayi yona indaba kaThemba. Indaba kaThemba ukuthi uThemba ngumazi efika la. Efika nganza kwethu. Amen. Efika uThemba wathi mayefika engenalutho umntana omuhle. Engenalutho uThemba efuna indawo ukuthi efuna imali. Khipha 20,000 ngamnika nje. Akawuso phela seyaphuma. Wekawuni. Nginxa yokuthi hayibo Imani, Imani. Wena ushonile. Mina ngishonile. Nangu umuntu ofile. Nobabili futhi kuthiwa ngishonile. Hayi bafuna sondela. Ungabaleki phela nabaleka manje. Baba. Wena thi ufile nje. Nawe uthi ufile ba. Imali ba. Hayi ba. Mina bathi kube nephutha mina bangaqondi ukufika. Kodwa yazi noBhongo angazi ngenzaka. Hayi khona bahamba. Umzalo uyapi manje? Thatha isifika wena ubuhamba. Ngoba Themba uyaphila. Nawe sisibu uyaphila. Ngiye Nigeria manje. Ngiyofeza iphupho lami eNigeria. Usuya ku afford it. Akuyona afford it ifilimu eseNigeria. Ngiye Nigeria. Awukangikhulumela namba ngizame lapha kulo film. Ngicela ungibambele isikhwama ngibeke renka ngihambi nawe. Hawu no ngeke ungishile. Manje nami ngiye Nigeria mina wena uyaphika wena. Nami ngiye Nigeria. Bambele isikhwama uzongibeka renka ngisale gogo. Sengozama amatoho khona eNigeria manje. Mhlawumbe ngodriver amatekisi khona.